izindlu mahala. Manje labo abanganazo izindlu sisazonakhela izindlu. Izindlu zizokhiwa. Uzonethwa ukuthi akhe izindlu nezithola izindlu. Namhlanje ngihlangane nabantu abaningana abathi abanazo izindlu. Labo bantu sizobakhela izindlu. Upremier wethu efaka ama-transformer. Ugesi sizawulungisa nawo. Ngoba siyazi ukuthi ugesi kuyinkinga enkulu kina, ngithi kunjalo. So nawo ugesi ngoba lapha eKoruleni siphathwe amaphathi ahlangene. So ANC uzenza show ukuthi upremier wethu ufaka ama-transformer ukuthi nikwazi ukuthola ugesi. Nalaba abayenza izinyokanyoka sizabalandela nabo. Ngoba izinyokanyoka ezenza ukuthi ugesi uwe. Nalokho kuzawulungiswa. Imisebenzi iyona into ebaluleke kakhulu empilweni zethu. Angithi kunjalo? Abazali bathi yebo president abantwana ubayisa esikolweni. Kodwa mabeqeda abathola imisebenzi. Angithi kunjalo? Manje silokhu siyayakha imisebenzi. Siyakhe kune-presidential employment stimulus. Lapho i-ofisi ka-president iyenza sure ukuthi kube ne-employment EPWP. Yakhe imisebenzi ezikolweni nakuphi. Lokho kuzawuqhubeka. Imisebenzi sizawuqhubeka siyakhe. Ngoba yithi kuphela esike sayakha imisebenzi. Uma singena ngo-1994 bekusebenza abantu abayi-8 million kuphela. Namhlanje kusebenza 16.7 million. Kusho ukuthi siyakhile imisebenzi. Ningizwa kahle? 8.87 million yemisebenzi. Sizoqhubeka siyakhe imisebenzi. Ngoba siyazi ukuthi kubalulekile lapho kini. Sizowakha ama-factory, avula ama-factory ukuthi nithole imisebenzi. Sizosho ukuthi abantu abasha bayithola imisebenzi. Nalaba abadala 35 nokuya phezulu nabo bayithola imisebenzi. Singapheleli nje kulabo abawu-16 to 35. Lokho sizokwenza ngoba lo hulumeni uzimisele ukuthi usebenzele umphakathi. Sizawulungisa yonke into. Namhlanje sizofaka ne-National Health Insurance ukuthi maniya ezibhedlela ningakhokhi. Nikwazi ukungena ezibhedlela nje ningakhokhanga. Umama lo MEC we-health. So sizo-implementa i-NHI, National Health Insurance, ezenza sure ukuthi mawufika esibhedlela noma uyobona udokotela uya eklinikhi noma uya esibhedlela ukuthi singasakhokhi. Abantu bakithi bathole i-health care efanele. Ngoba uhulumeni unakekela umphakathi. Sifuna ukuthi impilo zabantu bakithi zibe ngcono. Manje kunalamanye amaqembu bahamba bethembisa abantu izinto eziningi. Bathi bazenza lokhu nalokhu. Abakade baphathe uhulumeni.
abakaze bangene kuhulumeni baphathe njengo-ANC. U-ANC kuphela owazi ukuphatha, u-ANC kuphela owakhele imisebenzi, u-ANC kuphela owakhe izindlu. Njengamanje sizakhile izindlu 4 million. Dololo ayikho into abayaziyo. Lokho thina sizaqhubeka. Ngibona ne-placard lapha ethi sifuna ukuthi ama-ECD asebenze kahle, sihloniphe abantwana bethu. Sizowenza ukuthi ama-early childhood development awele ngaphansi kahulumeni, ukuthi abantwana benu bakwazi ukungena ema-creche